Siyabonga ukukhuluma nawe kwi-channel. Siyabonga ukuthi ulandele i-channel, siyabonga ukuthi ukhethe le channel ukuyisubscribe kuyona, siyabonga ukuthi ukhethe ukuyibuka uphendula like yabo. Ngathi uNkulunkulu akwenzele umusa-ke. Kama kupasoni ngi-channel inyofleki sixolise kubantu mhlawumbe singakwazi ukubaphendula ngaza kwethu konke kudinga isikhathi and asinaso isikhathi enough sokuthi singaphendula umuntu. Uma kunjalo kusho ukuthi umuntu ungafuna hlale the whole day ku-YouTube ephendula abantu then impilo ime umuntu ebulawa indlala. So we need to work, we need to do other things. So we do this thing is enough, but we try by all means ukuthi siphendule abantu. That is why every day there is a video esukuyifaka. Namhlanje sibheka la iphupho elika Randy Candy Randy Candy. Sawubona ngiphupha ngiphuza iwayini njalo kodwa impilo yami iyabheda. Kusho ukuthi ubebuza le video le nto le kwi video la sasikhuluma khona ngephupho le wayini. Ngicanga ivideo ya 4 years ago or 4 years ago la sasikhuluma khona ngephupho le wayini. So Ukuphupha sasichaza njengoluhle kodwa akasi break it down lento ukuze kube ne video nje ekhuluma ngewayini kahle. Iwayini liyangena ezintweni zenkolo, iwayini liyangena ezintweni zesintu. Kwabalandela inkolo yobuKristu iwayini liyasebenza kakhulu. Even ku Good Friday siyalisebenzisa, siliphuze, silirhabule. Nawo kwesintu abantu abenza amaladi balisebenzisa iwayini, mabezenzela amaladi baye belifaka abanye abantu. Abanye mabenemicimbi basebenzela iwayini yabona, beliphuze iwayini noma kunemicimbi yesintu kube khona nje abaliphuzayo yabona. So because of variety ukuthi kuzobe kunomqombothi kunewayini kunawo wonke lezinto ezisetshenziswayo ukuphuza. Asenze kanjena ke. Okokuqala singathi thina uma uphupha iwayini kuwuphawu olungaba luhle. Ngenzeka uyaliphuza, uyalithenga, uyalinikwa noma uyalibona nje. Lokho kungasho isikhathi senhlala kahle, sinesenjabulo nokunethezeka esizofika nabantu abathandiweyo. Shuthi umshumayeli 9:7 uthi kuyahamba udlisa inkwasakho ngentokozo uphuze iwayini ngenhliziyo enhle ngokuba kuNkulunkulu sevumile imisebenzi yakho. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha iwayini kube uphawu esithatha njengoluhlu okungenzeka uyaliphuza, uyalithenga, uyalinikwa noma uyalibona. Olungabili lichaza ukuthi ungase ube nesihambi noma ke izivakashi esizofika nenjabulo kwena. Amahubo 104:15 newayini elijabulisa inhliziyo yomuntu namafutha ukukhazimulisa ubuso nesinkwa esiqinisa inhliziyo yomuntu. 3, futhi ke kuyenzeka uphupha iwayini kube uphawu luhle uma uliphuza, uyalithenga, uyalinikwa noma ke uyalibona. Osuke lusho ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumbe uke wenza iladi noma mawenza isimo somsebenzi ekhaya kufanele ibe khona iwayini ngoba kungenzeka lesi sidalo sifuna wenza lo msebenzi kwakuyisidalo sasiyiphuzela iwayini. Ngakho umuntu owayesidalo owayephuza iwayini esaphila ngeke athi masadlule efuna umqombothi yena uyofuna ini iwayini ngoba yena uyisidalo sasihambe nje sisebenzele iwayini. Noma ke singathi kungenzeka kufanele ulungise into ethinta idalwa, into ethinta umsamo ukuze kuzobe sekuyalunga empilweni yabona. Kusho ukuthi kufanele wenze umsebenzi. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha iwayini kube uphawu luhle nje uma uliphuza, ulithenga noma ulinikwa noma ulibona olungabe lichaza ukuthi ngenzeka kunomcimbi osuku uzokwenzeka noma kumele wenziwe. Usho ukuthi uphawu longaliphuphuma ukuthi vele kunomsebenzi ohlelayo bese utshengisa ukuthi newayini libe khona lo msebenzi ohlelayo yabona. Noma ke emsebenzini efanele wenze kunomsebenzi ofanele uwenze kodwa ke asibe khona lesi siphuzo yabona. Number 5, asesithi ke uma uphupha futhi iwayini uphawu luhluba uliphuza, uyalithenga, uyalinikwa noma uyalibona. Lungasho isifiso sokukhohlwa ngeinsizi noma ngosizi noma inkinga okanye inhlupheko noma ubunzima obukhungethe. Timothy wokuqala uthi chapter 5:23 ungabe usaphuza amanzi odwa kepha ke phuza newayini eliyingcosana ngenxa yesisu sakho nobuthakathaka bakho obufamileyo. Izaga 31:7 makaphuze akhohlwe ubumpofu bakhe engabe sakhumbula usizi lwakhe. So kungenzeka uphuza lezi zinto ngenxa yokuthi vele impilo yakho inzima yabona. Ake sithi number 6 ke uma uphupha futhi iwayini uphawu luhluma uliphuza olubi empeleni uma uliphuza ke ngokweqile ngoba lokho sekusho izingxabano, kusho inkinga
noma ngesikhathi sokulahlekelwa utho olubalekile ngenxa yokwenza amaphutha amakhulu. Kwabase-Efesu chapter 5 verse 18, ningadakwa iwayini, kuvela kulo umhuheko, kodwa ke nigcwaliswe ngomoya. Number 7, futhi umuphi iwayini kuwuphawu lobuma ibhodlela liphishikile noma liphishike ibhodlela lewayini. Lokhu kusho ukuphoxeka, kusho ukwehluleka, kusho ukulahlekelwa, kusho ubuphofu, ububha obuzayo empilweni. Kanti uma liphishika nje kade wenze umsebenzi, kade wenze into eyiladi, kulento ayamukelekile ey'dalweni, mhlawumbe azange ziyamukele iy'dalo, ziyamukele lento, ziyayichitha, yabona. Siyabonga. Be blessed. Siweni